Simanzonzi sime emadulumbane emtshezi ngemuva ke kokuba kudutshulwa kwabulawa iSangoma unkosazana Nelisiwe Mazibuko weneminyaka u55 namalungu omndeni wakhe amathathu. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili nkezo mina ke ngofeza ngintuthu wakho mali bathi ilasbone yamagomede mhlawumbe mosemusha la ekhaya ngizophinda ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho ngoba sekuthi kuke ungilandele ku Facebook @radionkezo. Simanzonzi sime emadulumbane emtshezi ngemuva kokuba ke kudutshulwe kwabulawa iSangoma unkosazana Nelisiwe Mazibuko abaneminyaka u55 namalungu omndeni wakhe amathathu ke ngokuthola kwabezindaba unkosazana Mazibuko udutshulwe wabulawa kanye nobaba ekhaya umnumzane Themba Msomnaye futhi abakade neminyaka u55 nezingane zabo ezimbili okungithulisiwe Mazibuko ebeneminyaka u17 kanjalo futhi noAphiwe Mazibuko abakade neminyaka u7 ngokusho ke komthombo ukubulawa kwalesi sigameko nomndeni waso akwaziwa umnyombo khona ukuthi uyini kanti abezindaba batholile ukuthi ngalomthombo ukuthi ngo2021 iSangoma sajutshulwa emlenzeni sihlaselwa lapha nabantu abangaziwe kodwa ke sakhona ukusinda bazi ke ukuthi lihluke singaka ngesane akekho noyedwa waziyo ukuthi kule ndawo yini lo mndeni ubulawe kabuhlungu kangaka kodwa ke ngelinye ilanga iqiniso liyophuma kuchaza umthombo. Abezindaba bathole nokuthi ukuthuka izanya amalungu omphakathi kule ndawo njengoba kuvela ukuthi ukuqhuma kwezibhamu kufana nento umdlalo nje kuvela ukuthi ke emasonto onke kukhona imphefumulo ephumayo uma kuba kwaqhuma isibhamu kuthiwa kwesokwaziwa ukuthi kukhona abantu ababolewe lapha kuvela ukuthi ke emasonto onke kule ndawo kugobhoza igazi ngesibhamu abantu ke ababulawayo kuthiwa ke kwesinye isikhathi kusuke kuumbango wezinkomo lapha kodwa ke okudidayo umthombo ukuthi bayabulawa nalabo futhi abangafuyi. Lo khulumela amaphoyisa kwaZulu Natal uColonel Robert usiqinisekisile isigameko sokubulawa ukudutshulwa kwamalungu amane omndeni wakamsomo kuvela ukuthi ke amalungu omndeni adutshuleyo abulawa ngesihluku amaphoyisa asaphenya ukuthi yini imbangela yesehlakalo lapha kuchaza uColonel Robert. Induna ke yendawo umnumzane Mduduzi inxuma luzwakalise okukhulu ukukhathazeka ngokugobhoza kwegazi okungami kule ndawo udala ukuthi ke ukubulawa kwabantu kule ndawo into eyenzeka mihla namalanga uthe nabo bazi ukuthi kumele bathathene bahlanganise nani ukuze baphulele lilangabi lomlini elibagubhuzele laba bezindaba bathola ukuthi kulona leli sonto elisanda kuphela kunezinye izidumbu eziphumile kule ndawo ngaso futhi isibhamu elinye ke ilungu lomphakathi licela ukuba ligodle igama lalo lithe sibi isimo kule ndawo njengoba abantu beginqika kuhle kwezimpukane ibhutshile imizamo yokuxhumana namalungu omndeni wakwamsomo kuze kwashaya isikhathi sokushicela lapha kungekho noyedwa ilungu elitholakalile bafethu izona indaba esinilethela zona kuyindaba ezingekho zinhle mhlawumbe ke kuthi nokwakho ukuphawula ngalolu daba ake siphinde futhi hlala lapha no comment section ungixoxele kabanzi ukuthi wena kuthi nokwakho ukuphawula ngalolu daba ngalokho ke ahlangane futhi kwenye video elandelayo lapha sengizobe ngiphathele khona futhi ezinye indaba ezihamba phambili okwakho nje ukucindezela usubscribe ukuze uhlale useduze nathi mangabe sipost video entsha ngaso sonke isikhathi. Ningakhohlwa futhi ke nokungilandela ku Facebook @radionkezo nisiphathe kahle nebe nosuku olumnandi nithanda khona.